kolokuthi uyithi siyafika. Sanibonani uDr Ngobese umafudula umuntu osiza abantu ngokukhulu kwimisela. Siyabingelela abantu abakhona abafundisi abakhokheli abashumayeli umhlaba wonke jikelele la eSouth Africa phesheya emazweni angaphandle. Bengicela ukwedlulisa nanku umlayezo ophuthumayo. Ukuthi inamba engithola kuzona nazi njengamanje nje abantu abazobe befuna uDr Ngobese cela ukumemezela lezi inamba abazokwazi ukungithola kuzo. Inamba lena ka 061 588 6724 061 588 6724 ni namba ka 073 159 6375 073 159 6375 no 072 27 689 36 072 27 689 36. Le number abantu abebengazi ngithola kuyona bangabe besayisebenzisa from WhatsApp nokuthi bayifonela ama calls ngoba akusesiyona eyami njengoDr Ngobese. Kungaba umunye uDr Ngobese khona kodwa nje mina abantu abangaziyo nokufaka imali abantu baqinisekisa ukuthi imali abayifaki kuleyo number. Uma kukhona ethinta into njengalezo ngaba ukuthi wenza i-video call nami siyakwazi ukukhuluma ubone ngevideo ukuthi uDr Ngobese lo, otherwise uzoluza. Ngiyabonga kakhulu, inkosi nibusise, nisazolaya le video ni share kubo bonke abantu. Amen.